ngikhuluma njalo ngale ndaba, ngikhuluma ngendaba yokufike wena ungena impi endaweni kanti impi awuyazi ukuthi agenda yayithini. So uma befika, okay, lo mama lo laba bakwaSimelane uma sebefuna umfana uzobalusela inkomo la ekhaya, bese thi lo gogo lo wangapha eMsinga, lo gogo okuyena ogada lo muzi wakwaSimelane, bese thi lo gogo hayi ukhona umfana ngapha ngakithi ePhomoroyi ongafundi onganilusela lezi inkomo, ngiyacela ukuthi nithathe yena ngoba umfana nje ohloniphayo, isimo sakhe sempilo asikho kahle, yabo. Ayinanga impela ke le gogo kuthiwa kamlande lo mfana ngapha ePhomoroyi. Niyayazi lento Mosi ukuthi umuntu mayesebenza makuthiwa khona umuntu ofunekayo bese nawe ucabanga umuntu wangakini ohluphekayo, yabo. So naye ke lo gogo esuku olundi alandela umfana wayehlala kwaCebe khulu lo mfana khona lapha eMsinga endaweni yaseMahlaba. Lo mfana lethwe la uLundu ngo2015. Hawu mayifika lo mfana uma bembona laba abakwaSimelane, lo baba waSimelane, lo baba waSimelane oRich, befike bethi hawu kanti umfana omncane kangaka ingane phela le, awufundi ngani isikole, usiyekeleni isikole wena? Ayachazeka umfana bese bethi hayi ngeke buyela esikoleni, inkomo uzoyinaka njalo mawubuya, uzoyinaka njalo mawubuya esikoleni, yabo. Hayi lo mfana ke naye akavela ngene esikoleni ke ngo2015 wafunda kulesi isikole ngisho eBheki High School. Kushuthi ke ngoJanuary 2015 wangena esikoleni. Kushuthi wathi mayifika nje ngoJanuary bathi laba bakwaSimelana lo mfana akangena esikoleni, bamthengela impahla, bamthengela yonke into, wangena esikoleni kwase ngoJanuary. Kwase ukuthi mase kushaya insuku zokuvula emsebenzini wayesehamba lo baba nomndeni wakhe, lo baba waSimelane. Kushuthi washiya ke kulomuzi waSimelane, washiya lo gogo lo okuthiwa uMandaonde nalo mfana olandwe eMsinga wakwaKlimba olandwe eMahlaba. Bahlala bobayithula abafana. I mean lo mfana nogogo bahlala kulomuzi waSimelane. Afundeke lo mfana esikoleni. Uma efunda lo mfana ehlala nalogogo esikoleni ntambama mayibuye esikoleni bese eyolanda inkomo, esikoleni ntambama mayibuye esikoleni bese eyolanda inkomo. Kuhamba isikhathi lo mfana esanda kufika nje ebese eqonywa ngeyintombazane yakwaMkhize nje kwakuthiwa uWinky yaMkhize endaweni yaseNjolo, ajole nayo. Kuhamba isikhathi kuze kwaziwe nalapha endaweni yaseMdonsa kulomuzi waSimelane ukuthi lo mfana ujola nentombazane yaMkhize nawe uyayifunda isikole. Bese kuthi la ekhaya, okay, bese kuthi komunye umuzi nje wamakhelwane bese kufuneka futhi intombazane engasebenza ekitchen. This is the point. Bese futhi kufuneka intombazane nje endaweni khona omunye umuzi wakwami, angisazi kwabani, bese kufuneka intombazane nje engasebenza ekitchen. Lo mfana lo engithwa landwe eMsinga wakwaXimba bese ethi naye ikhona intombazane ngapha ngakube eMsinga engasebenze, usetholela lo muzi ofuna isisebenzi sentombazane, uthi naye ikhona intombazane ngapha ngakubo engasebenza, yabo. Uyazi ke endaweni nje abantu mabefuna umuntu ozosebenza ekitchen abajwayele ukuthatha umuntu wangakubo. Makuthiwa nje khona umuzi ofuna intombazane esebenza ekitchen, abasempangeni uthola ukuthi balanda umuntu eThekwini, abaseThekwini balanda umuntu ko Greytown. So kuba kanjalo. Well kuyenzeka kodwa in most of the cases umuzi mawufuna umuntu ozosebenza ekitchen kulanda umuntu wakude, ngoba eminye imizi isuke ifuna ukubaxhaphaza abantu ukuze isuke ifuna ukubaxhaphaza, kufana nalabo abathi mabe labo sisaba sebasha nje. Thola ukuthi usisi uyafundisa or omunye uyinesi or uyini, laba basebenza professional work or usoma business nani. Uthola ukuthi uqasha intombazane ukuthi izosiza la ekhaya. Uhlala nendoda yakhe lo sisi nengane mhlambe bese bayisisebenzi.
afike le ntombazane ayiwashisa azayiwashise ngisho amaphenti azayiwashise ngisho ama-ande endoda yakhe. I don't think ukuthi right leyo nto. I don't know ukuthi uLabour law uthini ngemthethe kanje, but I don't think ukuthi right leyo. So ke lo mfana bese landa intombazane ke le eMsinga ayilethela kulomuzi lo. Kushuthi izosebenza komunye umuzi nje omakhelwane. So lo mfana lo umelanda intombazane yangakuba eMsinga yakwamdlalosi yasePhomoroyi eMahlaba. Kanti lo mfana ulanda intombazane ajola nayo le emakhaya. Angithi na usuke eMsinga uza la uLundi. Wayeselanda intombazane ajola nayo na le emakhaya kade ejola nayo eMsinga. Uyiletha la uLundi. Nangempela intombazane ifike isebenzeke. Uyiletha nje le ntombazane isikhona ajola nayo la endaweni intombazane yakwaMkhize kwaNjojo kwesithi isigodi sithe ukuqhela nje kancane. Akukho kude. So ayilandeke lo mfo le ntombazane yakwamdlalose eMahlaba izosebenza la. Kanti bayajola nayo. Kusho ukuthi besifika le ntombazane elando eMsinga ifikishelwe ngomunye umfana wakwaSibiya. Kwakuthiwa umthabeleni wakwaSibiya. Ifikishelwe lo mfana wakwaSibiya khona umnyuzo wakwaSibiya khona lapha. Afika ishele lo mfana le ntombazane. Kodwa kushuthi bese kuhamba kushuthi ilezi insizwa zasemakhaya eyishele nje isikhaya le ntombazane ngoba wayishela ukuthi kushuthi wayefuna ukuthi mayimqoma bese yayilobola ebese ayilobole kube intombi nje yakhe ngoba ungathi wayefuna ukuyishela kanjalo, ufuna nje ukuyithatha impela kube eyenza umakoti. Kushuthi lo mfo ethi mayiseyishela le ntombazane esejula lokho kuyishela ngempela. Kanti bese kuvela indaba zokuthi le ntombazane le yalandwa eMsinga esebenza kwamakhelwane ijola nalo mfana lo akasimela nomncane. Yabo, ijola nalo mfana. Wayelanda lo mfana kade ngoba elanda intombi yakhe. Kwase kusolakala kwase lezi insizwa zakaSibiya zasezakhe iplan yokuthi ishaye lo mfana ke manje. Zashoda ukuthi izomshayelana ngoba ayiwazi phela ukuqonda umfana zifike zimshayela ukuthi wena kuthiwa ujolana le ntombazane esishelayo. Kodwa kwakufanele kube khona into abazobambelela ngayo ezoba izizathu ukuze beshayele umfana wasePhomoroyi waseMsinga. Lo owayijona le ntombazane ababeyishela bona. Yabo babeyishela nje isikhaya bona. Beyishela befuna ukuthi izoqoma ngabe iqoma ngeduku ngabe iqoma kanjani kodwa babeyishela nje ukuthi bayishela ngempela. So ke aqhubeka afunde lo mfana bese kuthi ngabo December lo mfana uhlala kwaSimelane nalo gogo lo wangakubo alandwa uyena lo gogo. Bese kuthi ngabo December ka2015 kuphoqa ukuthi lo gogo ahambe esukela uLundi abuyele ngakubo ePhomoroyi eMsinga. Ahambe nangempela lo gogo uMandawonde abuyelele kwaMdlalosi eMsinga. Bese la ekhaya uLundi kulomuzi waSimelane kusale lo mfana yedwa. Kusale lo mfana yedwa. Lo mfana wayelandwe kuphi eMahlaba le wayelandwe eMahlaba le eMsinga. So useseledwa kulomuzi waSimelane. Kulomuzi waSimelane ubabuwa khona ubuya ngoDecember kuphela. Noma phakathi nonyaka makwenzekile nje ngabo June. Kodwa nje imvamisa ubuya ngoDecember nomndeni wakhona. Lo mfana uhlala yedwa nje unyaka wonke. Bamthengela ukudla bamenzela yonke into ngoba kulomuzi waSimelane ba right. Shuthi lo mfana egcine sehlala kulomuzi waSimelane ujola nenye intombazane yaMkhize nje eyayivele aqala ukujola naye sanda kufika la. Ivele isuke le ntombazane yaMkhize izohlala naye la. That was 2016. Ivele isuke le ntombazane izohlala naye la yakwaMkhize igcine engasayi kubo le ntombazane. Ithema isingasayi kubo zingane ezincane lezi. Kodwa le ntombazane ngathi le yakwaMkhize yayiphambidlana ngeminyaka kulo mfana. Ngoba yayifunda ugrade 12 yona ngo2016 lo mfana wayefunda ugrade 11.
ngoba wafike ezofunda ugrade 10 wavele wathi mayifike eBhekifo wafunda ugrade 10 ngo2015 then ngo2016 wayefunda ugrade 11 intombazane le yakwamkhiza ijola nayo yayifunda ugrade 12